Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusolwe umsakazi ongumngani nomculi kaMaskandi kushiya ongumphathi Ukhozi FM namhlanje sigubhukana ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe media igama lami ngosibonga konke wakantwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube basale bemangele abantu esikoleni zokuxhumana emva kokushiya ngesigubhukana komphathi Ukhozi FM usibonga ingcobo namhlanje lezi ndaba zivele kungazelele umuntu zokusula komphathi Ukhozi FM emva komhlangano obizwe izikhulu ze-SABC namhlanje eThekwini. Ukuthola kwephephandaba ezivuthayo eMaputaleni zibike ukuthi zithole ngomthombo wazo ukuthi omunye wabasakazi osakaza khona Ukhozini ubhalele ikomkhulu le-SABC wabe esesho konke ukunyundela lo mphathi osule isigubhukane ngento yengoma yonyaka. Kubikwa ukuthi lo msakazi omngani nomculi kaMaskandi udinwe isenzo thizeni wabe sebhalela i-SABC. Kanti-ke izikhulu ze-SABC zibe seyibhodla umlilo zabe seyithatha isinqumo ngayi lo mphathi. Kubikwa ukuthi umphathi usibonga ingcobo uthukuthele wagana unwabe emva kokuhlaselwa izikhulu ze-SABC wathatha isinqumo sokusula emsakazweni uthi ubesekhathele ukulokhu ehlaselwa ngezinto angazazi. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana ngalo lolu daba olusematheni. uReal Nqubeko Ndlela kwaNongoma uSuthu uthe awubambe nakho okuncane admin ayi uyasilethela izindaba. Uthendiwe ngcobo uthe wenze kahle akhethe ukuyeka vele uzoyongqonqoza komunye umnyango avulelwe ufundile nje ushiye kahle namaphepha akhe awaphucwe umuntu ngeke awaphucwe umuntu ababe abaphathi ke labo abathe bampimpa kubaphathi be-SABC. Usinenhlanhla thethwa uthe amabhinqa nokukhulumela safuthu uthi abantu mthetho uthe ngathi mina ayikhiphana uMaskandi kulento yokunqamula unyaka nathini nina. Usilambane Sigwili Mshazi uthe kodwa lo mfo elikhona inhliziyo yakhe ungumbulali noma engasebenzisi isibhamu kodwa ke ibambe ngakho nabo bazoyeka ukufaka abantu ekhwapheni. Nombulelo Madlala uthe ulife wayizolo oveza obala ukuthi kunetulo abaphezulu kwalo selifezekile ke ngethemba bajabule laba khona. Thembe ukuthi ozongena kulesihlalo angachemi nabaculi abathize nalaba abaphutshuza izindaba zasemsebenzini bayidinga idiscipline. Indoda nje hefuzele indaba ayifuneki. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuzwa okuphala kwakho ngalo lo daba olusematheni eziguleni zokuxhumana. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe edabeni olandelayo.